Akekho umuntu, akekho umuntu onephimbo likaKhuzani, akekho. Sanibonani ke ngane zakwethu, ngithemba ukuthi niyaphila. Kuyenzeka-ke uma uthi uyakha luthi udonga lwakho selula okhalweni kuqhamuke umuntu afike athi, hhayi uyabo nje Msholozi indlela isiza sakhe esime ngayo, uma like nanetha nje ley'mvula zasehlobo amanzi azogeleza agcwale endlini. Kungangcono lolu donga ulishiftele ngapha kwesokunxele. Aze athathe amagxathi esuka la lukhona bese efika ekhomba ngonyawo ukuthi kufanele lube kuphi lolu donga lapha kwesokunxele. Yimi loyo ngithatha isando phohlo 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 ngibhidlize udonga ngihambe ngoluqala phansi la ekhombe khona ngonyawo. Ithi indlu uma iqeda ukudlula nje amafasitela kancane aqhamuke omunye, hheyi weMsholozi waqaphela ukuthi phela manje indlu yakho njengoba ibheke ngalana nje shuthi ngeke lingene ngokwanele ilanga ebusika kuma-bedroom. Bekungangcono ukuthi uze uyithathe le ndlu yakho udonga lolu uluthathe ulubeke ngapha kwesokudla aze akhiphe induku adwebe phansi la udonga kufanele lube khona kwesokudla nami ngithathe isando phohlo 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 ngibhidlize udonga ngihambe ngoluqala phansi la kudwetshwe khona ngenduku. Ithi nje indlu isinamaplango erufu sekufanele ukuthi kufakwe ama-tiles aqhamuke omunye athi into ezovuzwa ile roof yakho kuzobe ngathi imbuzi abayinquma umqala ngenxa yalolu donga lwakho olukwesokudla. Lwalungcono la olubeke khona ekuqaleni. Nami ngithathe isando phohlo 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 ngibhidlize udonga ngihambe ngolubeka la ngangivele ngiqale khona ekuqaleni. Ngeke ngiqede ukwakha. Leyo ndlu akusesiyona eyami sekuyindlu yomphakathi. Sengimoshakalelwe imali, ngangena ey'kweletini ney'ndleko ezingimele, i-material emoshakele kwaze kwahamba nabantu abangakhelayo ngoba bayabona lo muntu esithi siyamakhisa lana akayazi into ayifunayo ngoba nombani odlulayo unombono and ngiyawuthatha. Kunezeluleko-ke ngane zakwethu ngicela ukukhuluma nani nini enisilandelayo. Ngithi nje madodakazi ami nani madodana esizweni sonkana anoyiqaphela izeluleko eziyiqalekiso. Kunezeluleko eziwukubhidliza sakwakhisa. Abantu bakubona ukuthi, excuse me, indlela ohamba kahle ngayo, indlela ophumelela kahle ngayo, kufanele indlela uthola indlela yokukubamba ukuze uficwe abanye noma bakushiye ngoba usuhambe kakhulu. Kunabantu namhlanje abavele ngokhakhayi ey'kweletini ngoba balalela ini? Izeluleko eziyiqalekiso, ezini ezikubhidliza sakwakhisa. Uthi uqala nje emsebenzini kubonakala ukuthi hey le nsizwa i-disciplined save nemali ikhuluma ukuthi ifuna ukothenga iy'nkomo ekhaya ifuye kanje kanje kuthiwa hhayi yabona mfowethu walanda i-G_T_I mfana omdala ngeke phela ungene kongane ungena i-G_T_I nami uthi uyahamba uya laphana ebhenki bafowethu ebhenki ayo uyakhwalifaya nxamalala ngiyilande i-G_T_I hambe ngishaye ngihambe ophapha laphana ziphi iy'nkomo Ziphi iy'mbuzi ebengithe ngizoyithenga? Imoto idinga u-petrol imoto. Imoto ihlatshwa isipikili kufanele uhambe ushintshe ithayi. Imoto ike ishayise omunye umuntu nje ingene ey'nkingeni. Angisho ukuthi azikho lezo y'nkinga kwezinye but ngizama ukuchaza ukuthi mhla isi-repossessed sewubuyele emakhwantamini sebethi yena wathi wenzani? Wecatha ngahamba nge-G_T_I ubani engaqedi ngisho na-two years esebenza. The very same people ababethini hamba othenga imoto. Uthi uyidlale kahle RDP yakho uyidlela amayababa nama-noodles ungenankinga kuthiwe nje hayi kufanele uhambe uyokwakha eWestville ngoba usebenza ehhovisi elinama-air conditioner nawe uthole ikhanda hamba uye khona thenga umuzi. Umuzi bakwethu hey kunento ethiwa ama-rates and taxes. Kunethiwa i-bond enyuka every year. Kune-upkeep nje e-maintenance yendlu, khona i-insurance. Ukuthi uyafika endlini kuphuka i-handle, uthi usemsebenzini kufona kuthiwa i-drain iblokhile kufanele kulandwe uplumber. Uthi usathi usawudila nale kuthiwa i-toilet angazi kwenze njani, amanzi ayavuza agcwele phansi. Uthi usathi usadila nalo kuthiwa nje kuqhuma ugesi, iplaki yobani ekamereni elincane ayisasebenzi, kufanele kuthiwa avele afike athi electrician you must rewire the entire house. Bakwethu usuhluleka nokwenza ama-upkeep e-bond payment, ibhenki ithathe indlu ubuyele emjondolo. Kuthiwa yena uNxamalala uyayitshetha engahlale wezivini. Kusho the very same people ababethi bayakweluleka kanti bayakuqalekisa. Kunezinto empilweni kufanele uyigade ezifika sasibusiso kanti zisiqalekiso, ezifika sakuphila kanti ziwukufa, ezifika samvula kanti ziyisomiso. Ngithanda le part la mina ethi khona uphakela umthakathi akekho umuntu onephimbo likaKhuzani. Ngivumelana nawe mfowethu, akekho umuntu onephimbo likaKhuzani. Akekho umuntu onethalente likaKhuzani, akekho umuntu onomyalezo kaKhuzani, akekho umuntu oneplan yempilo kaKhuzani, akekho umuntu onephupho lempilo kaKhuzani, akekho umuntu onamaqhinga nezinhlelo zempilo kaKhuzani ngaphandle kukaKhuzani. Uma-ke phela umthakathi ukwazi ukumhlonipha ekutheni uthi akekho umuntu onephimbo likaKhuzani, yini pho ufuna ukumtshela ukuthi azwane nobani angazwani nobani? Kunomunye umngani wami engimkhonze kakhulu engifunda lukhulu kuyena. Leya nsizwa ihlezi ingikhumbuza ukuthi mina Msholozi ngiphila ngenkani. Mayichaza inkani leya nsizwa isingasho ubuqhwaga, isingasho ubuxhwanguxhwangu, isikungasho ubudlova, isungasho ubushinga. Isho ukuthini na ingane zami? Isuke isho ukuthi empilweni Izimo maziba nzima thola iplani yokuthi ufinyelele kule mpumelelo oyihlosile. Noma abantu bangakhuluma bathini wena thola iplani. Yaze yathi kumina ngelinye ilanga wemnxamalala uyabona uma ngabe kuwukuthi uyakha ngisho ngathiwa ufaka ifasitela ngenyanga awufani nomuntu ongakhile. Wathi iyona nkani efunakalayo ke le empilweni. Yilaba bantu ofanele ubalaleleke labo. Laba abazokutshela ukuthi ungazwani nobani uzwane nobani akuyibona abakubeka empumelelweni. Phela bakuthi asingenze ngathi uKhuzani uyivukane empilweni. UKhuzani has achieved a lot. Abanye bethu bayakuphupha lokho sisebenza ukuthi impela nami ngiyafisa ukuthi ngafana noKhuzani. Sesingazoqhamuka simtshetha akangazwani nobani azwane nobani. Uma labantu bemphumelelisa thina sithi akangazwani nabo kusho ukuthi yini esiyifunayo. Ngiyaphinda ngithi uma labantu azwana nabo bemphumelelisa bembeka kuleli zinga akulona yini pho eyenza ukuthi thina sifune ukuthi akahlukane nabo? Impendulo uzoyithola enhliziyweni yakho. Benosuku oluhle ngane zakwethu, qaphele abantu bangafiki engathi bazokwakhisa kanti bayakubhidliza.